kuMarch 2025. Kwenzekile ukuthi ngolesibili ngiphuca isibhamu kodwa ke emsebenzini, kodwa ke ngaphandle kwesizathu namanje isizathu angasazi, nabaphathi bama bangiphethe station abakasazi. Ababesithathile bathi bethunywe ngabaphathi babo khona futhi emsebenzini angaliki nalutho. Lento yenze bayithatha ngomhla ka-18 nami ngafila uncomfortable ngomhla ka-18 ngabona ngathi kulala esikhundleni engijwayele ukulala kuso ngeke kungisize. Ngathola ke isikhundla esinye ekseni ngithe ngibuya khona sengithi ngizolungisela ukugeza. Hayi ngifica ukuthi hayi ke kudutshuliwe endlini engilala kuyona, kudutshule efasteleni bheke sombhedeni kwakwa. So nje inhlamvu eziningi futhi, kodwa ke angisho ukuthi angisoli umuntu kulokho ngoba angangingekho kwenzeka leyo nto. Ayekho futhi umuntu engamkhomba njengomsolwa, angazi ukuthi kwenzakalani. So izolo ngangena emsebenzini ngomhla ka-19 kodwa ngabika kubaphathi bami ukuthi ngivelelwe inkinga nje ngalivuliwe ke icala emaphoyiseni aseduzane, i-case number ikhona kwa right. Kodwa ke manje kwaphoqa ukuthi manje ngoba impa ngiyibona iqhamuka ngaphi, kwaphoqa ukuthi ngibe sekubhaceni. Namanje ngikhuluma nje ngiphume ekubhaceni futhi ngiyakhona. So ke namhlanje ngafonela uMasteshi, ngiyambuza ke uMasteshi inkinga yami ngikubikelele izolo, into yesibhamu ithini, khona nokuqhamuka ngesibhamu ngoba lento yami ongaphephi iyanda. Angisho ukuthi mina ngifuna ukutetwa, kodwa ngifuna ukwazi ukuyivikela njengoba njengamanje isibhamu sithathiwe nithi nani anazi. Isibhamu sithathwe cishe 2 days ago, sathe nge-18 namhlanje umhla ka-20, kodwa bathi abazi namhlanje ukuthi sithathwe lini. So ke angisafuni ukuyikhuluma ke le ndaba ukuthi uvezini ukuthi umuntu ucompetent kangakanani, angisekho lapho. So ayikho into, angigcine sengena choice ke makuthi ngizomela ngivike zonke izinto ngezandla, ngoba mina ngicabanga ukuthi ngakhona ezinye izinto enganazo nje eceleni ngaphandle kwempe ethinta umsebenzi. Ayikho ke impe enginayo ngaphandle kwethinta umsebenzi engicabanga ukuthi nje ingakhona, kodwa ngitheka ngenza into elula ngoba ngina choice. Angihambe ngibuyele station ngiyofaka i-resignation letter kuze la madokodo azophuma egameni lami, ngazi ukuthi akupheka ngiphenye idokodo. Mhlambe ke manje ngazi ngisale nakho lokho engingakwazi kwenziweleni ke lokho ukuthatha isibhamu namanje ngisalindileke kuze, kodwa sengifuna ukuhlukanisa inhloko nesixhandi manje ukuthi ke ake ngiphume endabeni mhlawumbe nomsebenzi yokuphenya amadokodo ngoba mhlawumbe nona ngifaka enkingeni yokuthi ngaze kube khona ukuhlaselwa okukhona. Mhlambe ke ngilindele ukuthi ekugcineni ngigcine ngiphendulekile ukuthi isibhamu sasithathwe lana, ngoba namanje abaphathi bami umhla ka-20 bathi namhlanje abazi. So ke lento ye-bullying abantu abayazi into ekhona emsebenzini, especially if you are a junior, and then ithi injalo kube nama-division akhona even uma-seniors, kungabikho zokwazi ukuthi akukhulumele ngenxa yama-division akhona. Kodwa ke lokhu angisho lutho ngakho, kodwa ke nje ngizama ukuveza ukuthi into ethinta amacala ngabe ngisahlanganiswa nayo, ngoba alikho icala engisaqhubeka ngeliphenye. Ngifaka i-leave, ngafaka i-resignation letter ezoba effective from 1 May 2025. So nje from now ngizobe ngikuleave. Into emele ngifocus kuyona ukuthi ngibone ukuthi ngiyivikela kanjani kuloku mngozo obukhona, but okubuhlungu ukuthi ke ngidisarmiwe, but ke akulutho umuntu nomuntu ngokaNkulunkulu.